Ngiyabingelela bazalwane egameni lika Jesu. Amen. Kwaze kwamnandi ukuba la. Hayi mnandi. Siyafunda bazalwane. Siyavuseleleka. Siyabonga kakhulu baba uNgcobo egameni lika Jesu. Siyabonga kakhulu mama uDlamini. UNkulunkulu uthumile nje uthi hayi kunezathu. Nezathu. Laba bakhona nje uNkulunkulu lokho usukushilo. Ubekuthumele lokho. Haleluya. Asikhumbule bazalwane ukuthi uNoah emkhunjini wangena nabantu abangaki. Only 8. So akusona into yenqwaba le. Only 8 nje kuphela. So eSodoma naseGomora kwasinda abantu abangaki? Only 3. Only 3. Uthi Jesu ke kuyobanjalo ubuya kwakhe. Njengasemhleni kaNoah. Bese athi futhi njengasemhleni kaLothi. So siyambonga uNkulunkulu osenzelele inkonzo inkulu kabi. Masibambile sayenza intando kaNkulunkulu. uNkulunkulu anganyakazisa umhlaba wonke nje ngathi siba ngaka nje. Siyambonga uJesu kakhulu egameni lakhe. Amen. Amen. John chapter 17 verse 3. John chapter 17 verse 3. Yeah, Jesus. Nalolo suku bevukile abenkosi behlotshiswe ngobukhosi bayongena sebebuthwa bakhethwa bengeniswa ekhaya ngothi yenkosi yangu mina. Right, ngicela ufundela ke usevulile. John 17 verse 3. Yebo. Ukuphila ukuphakade yilokhu ukuba bazi wena uNkulunkulu wedwa oqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu. Awuphinde futhi baba. Ukuphila okuphakade yilokhu ukuba bazi wena uNkulunkulu wedwa oqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu. Ukuphila kuyini ukuphila ophakade bazalwane? Sisiyafunda ke. Sishumayela ivangeli lombuso kaNkulunkulu, ivangeli ukuphila ophakade. Ngiyabuza ke. Ngokwaleli vesi kuyini ukuphila ophakade? Ukwazi uNkulunkulu yena yedwa. Ukuba thina sazi uNkulunkulu oqinisileyo. Yena yedwa. Kusho ukuthi bakhona abanye uNkulunkuluwana abangaqinisile abanamanga. Then bese sazi futhi noJesu Kristu othunywe uNkulunkulu. Ukuphila ophakade ke lokho ke. Uma ngabe ke sesieda kulokhu sesithola olunye ulwazi, kusho ukuthi sesithola ulwazi ongesilona kaNkulunkulu ophilayo, sesithola ulwazi ongesilona lenkosi uJesu Kristu, then kuyakhanseleka ukuphila ophakade akuseyikhona. Jesus. Ukuphila ophakade kungukuba sazi uNkulunkulu oqinisileyo yena yedwa kanye noJesu Kristu amthumileyo. Siyezwa bazalwane? Hallelujah. Abantu bayakhuluma ngokuphila ophakade. But uJesu uyakucacisa ukuthi ukuba sazi ulithola kanjani ulwazi na? Ukuze wazi kufanele kwenzakaleni. Kumele ufunde. Wazi ngokuthi ufunde. So ukuba bazi kusho ukuthi ukuba bafundiswe. Ukuba bazi, ukuba bafundiswe. Wena wedwa uNkulunkulu oqinisileyo noJesu Kristu omthumileyo. Kusho ukuthi ulwazi esilidingayo
olukhuluma ngobani ngoNkulunkulu oqinisileyo. uNkulunkulu oqinisileyo namuphi? uNkulunkulu wadala amazwe nomhlaba kanye nendodana yakhe uJesu Kristu. Kusho ukuthi makufundwa ukuze sithole ulwazi, masidinga ulwazi eselidingayo olukaNkulunkulu oqinisileyo yena yedwa. Kanjalo noJesu Kristu othunywe uNkulunkulu. So angazi make siyamsana nabazalwane. Uma kumele sisijani bazalwane sifunde sithole ini ulwazi ukuze sibe nophilo phakade kumele sifunde kuphela ngoNkulunkulu oqinisileyo yena. Usho njalo uJesu, angisho njalo. Bazi wena wedwa. Right? Yes. Umazi kanjani umuntu? Uyazi kanjani into ukuthi utshelwe ngayo, ufundiswe ngayo. So ke lokho ke kuukuphila okuphakade. Amen. Now usuyayibuza ke manje ukuthi ke yonke into efundwa emhlabeni ingenaphi la? Iyangena la? Ayinge. Kunezinto eziningi iBhayibheli lithi uJesu wayikhuluma kodwa ezinye zazayilotshwa ngaphansi ukuba bezingalotshwa ngisho umhlaba ungekwazi ukumumatha incwadi. So kodwa uthi uJesu lokho kumbuliwe kini kwanele ukuba sikwazi ukuthi sisindiswe. Right? Akukwazi ukuthi qhamuka umuntu engafundisi ngoNkulunkulu ophilayo oqinisileyo yena yedwa. Athe uJesu Kristu asifuna wakhe umbuso nokwakhe ukulunga. Manje makuqhamuka umuntu engezi ukufundisa lo nkulunkulu nalo Jesu Kristu, then asikwazi ukumamukela lo muntu lo ongafundisi ngoNkulunkulu oqinisileyo yedwa. Ngizama ukuthi icaca lento basebantu ukuthi ke bazobuza abantu ukuthi kubhalwe phi lapho ukuthi ingane singayi ekoleni, kubhalwe phi ukuthi singasebenzi. I-guidance ikhona ezweni. uJesu mayethi ukuba bazi wena wedwa, ithi ke into ke ngakube uyena yedwa uNkulunkulu ofundwe ekoleni. Akufundwa ngaye. Right? Oh okay, mangafundwa ngaye mina ke engingumntwana kaNkulunkulu ophilayo angisangeni khona, angithinteki ngoba akufundwa ngobani? ngoNkulunkulu ophilayo. Icacile lento bazalwane, kodwa ukuthi uNkulunkulu asisize yambuleke kithi egameni lika Jesu. All right. Into okhiye engicela ukuthi ngoba kusasa mhlambe ke kuzobe kukhona abanye abazalwane kuyinkonzo special. Sombonga uNkulunkulu masithola ithuba ukuthi amasatholanga ke ube uthi ke kuyobe kukhonzwa futhi. Namhlanje ngiyafisa ukuthi siyigcizelele lento yokuthi inkinga enkulu enyakazisa abantu izinto embi nje kuphela. Number 1 imfundo. Number 2 umsebenzi. Uma ufunda umphumela okufunda kwakho ufuna kwenze njani? Ufuna ukusebenza. Now uma sifunda ngombuso kaNkulunkulu umphumela wakho nasesifundile ukuthi kwenziwe njani? Sisebenza. Uyafundiswa bese uyasebenza. But uJesu kubeka kahle ukuthi ukuba bazi wena wedwa uNkulunkulu oqinisileyo. Ibambe lento kusho ukuthi bakhona abangaqinisile abangabamanga. Yilento ufuna sidaluleke manje. Ngoba lithe mabe lilotshwa lishicilelwe iBhayibheli. Kwakhona izinto engafakeke kufakwe konke. Kodwa umoya ongcwele lokho afisa ukuthi sikwazi uzosambulela khona. Njengoba nje sihlangene kanje uzosambulela ukuthi bekufanele masithi siyakholwa inkosi uJesu, ngiyakholwa inkosi uJesu, ngiphelele, ngiright, ngiyakuqonda uJesu ukuthi unguNkulunkulu. So uma ngabe kuye konke
engiyidingayo ngingumntwana wakhe. Ayikho ingane ekhaya ithi mayizelwe ngiyambona uNtokozo usekhulile. But ingane encane ekhaya ayikhathazeki ukuthi ukudla khona makubheki. Mayisilamba igijime kubani? Iyakubazali ngilambile. Finish. And kwese umzali ongizotho responsible. Uhleze ekhathalela ukuthi angisheshisa amabhodo ingane zami ngazelaphe. Aphekele ingane zakhe, then apheka beke lapha, iyaqamba yalapha ingane, then bese kuyaphaka ukudla. Umzali uyazi siyithathe phi lento thina. Sithathe uNkulunkulu. Izithi inkosi uJesu uma ngabe bazi ukuthi abangakholwa ngeke ungane icela isinkwa inikeze ini itshe. Ngeke icele ufish inikeze ini inyoka. Ubani wazi lokho? Umuntu kangakanani ke ubaba osezulwini akazi ukuthi ingane zakhe kufanele zidle. Ikho uJesu esho amazwi esithi maswalalela siwezwe simple. Masingawafaka esikalini sibona ngazathi azobalula. So kufanele kube nezinto esizamayo ezokwenza ukuthi impilo yathi izwakale nesisindo. Kanti lapho ke silahlekelwa khona impela ke isisindo sibalula. Kodwa masithatha amazwi kaJesu odwa ezwakale lula kanti wona impela ke anesisindo. Ubona ngani ngalokho? Phela nje basiphumela obala nje bazalwane sithi sidele konke. Sifuna ukuma namazwi kaJesu odwa. Awubuki indlela anyakazisa ngayo abantu. Uyabona? Bayanyakaza abantu anesisindo. Uma uzowakhuluma uwaphile wona wodwa amazwi kaJesu anesisindo. Ngiyamcela uNkulunkulu asilekelele egameni likaJesu. Siyibambe lento, siyiqonde, sibe convicted bese siyaphila. Hayi ngiyaniqinisela abazalwane. Njengoba siba ngaka nje kuleli tende, unganyakaza wonke umhlaba. Bese kuthiwa sambe sibabuka laba bantu. Bathola ukuthi nje abantu nje abangaqhame ngalutho. Futhi uthi uma wabawuthi ababuka abathembisi awukhola abantu abathwa bathembisa ngisho babhekile. Lezo zinto uNkulunkulu uthiwa zidelelekile emehlweni abantu. Izona japhisa ngazo abahlakaniphileyo. Nikhona bangcwele. Amen. Bantu bathatha banonga izwi kaNkulunkulu bali-eda ngoba bethi bafuna ukhanda iweight. Kanti lapho besusa khona. Ingakho amadle evangeli engabonakalanga. Ivangeli lombuso kaNkulunkulu. Manje bazalwane sesibonile abadala njengoba uNgcobo. Siyabingelela kumama uNgcobo mawethe egameni kaJesu. Siyajabula mama ukubona. Abazalwane abadala bazalwane njengomama uDlamini. Bayazi ukuthi sikwenze konke ukuthi sikhonza bani uNkulunkulu. Sizilile ukudla, sishumayelile, sile entabeni, sambila amakhempu, samba ama-conference. Sikwenzile bazalwane. Unokuthi kube ngcono. Sekunjani manje? La bantwana ubenzele umusa uNkulunkulu babancane bona. Kodwa siyabona uNkulunkulu uyabasiza. Unothi kube ngcono kubantu abakholwayo kuba kubi. Uma uhlala phansi uyibuza why? Yingoba sithatha izinto uJesu angazidingi, angasithumelanga kuzo. Then lezo zinto zasusa amandla kaNkulunkulu. Uma silishumayela izwi kaNkulunkulu uMongcwele akasekho. Amen. Siyafundela nje izwi. Baningi abaphatha amabhayibheli emhlabeni wonke. Batha amandla kaMongcwele. Awekho ezwini. Angizothi kuzothi awekho kubantu. Beliswa namhlanje ubona kunje ivangeli. Ake sibuyele bazalwane. Into nje ithi ake sibuyele ngokupheleleyo ezwini likaNkulunkulu ophilayo lona lodwa. Then sibothi kuzokwenzakalana. Amen. Ngikhona abangcwele. Amen. Siyambonga uJesu. Siyafunda bazalwane. Siyafunda egameni likaJesu. Yo. Besifunda mama usanda kufika uJohn chapter 17 verse 3. Now this is eternal life, that they may know you, the only true God, and Jesus Christ, whom you have sent. John chapter 17 verse 3. Siyabonga. Okay. Kumele ke bazalwane ukuthi osekufakwe isitha ebandleni lika Jesu Kristu, isitha sakufaka ngobuqili kwangazathi kuyiqiniso kwamukelekile kanti kungamanga kusikhona. Then ukuze sihlambuluke
sibe ngcwele, sigezwe, sibuyiselwe ebuNkulunkulu bukaNkulunkulu. Kumele si-expose ukuthi lokhu akusikhona kombuso kaNkulunkulu. Ngiyangizwa bazalwane? Amen. Namhlanje njengoba nje ku-festive season baningi abazalwane abakholelwa ekuthenini uChristmas kumele siwu-celebrate. Yeah. Akusikhona kaNkulunkulu lokho. Yeah. uNew Year kumele siwu-celebrate akusikhona kaNkulunkulu. Then uValentine's Day bayo-celebrate abaningi emabandla ahlukene abasindisiwe. Akusikhona kaNkulunkulu. Ama-birthdays. Ngisho kahle? Yeah. Birthdays. Bayo-celebrate abantu akusiwona kaNkulunkulu. Mother's Day akusibona bakaNkulunkulu. Father's Day akusibona bakaNkulunkulu. Kwabezizwe. Heritage Day ababezizwe. Women's Month ababezizwe. World Cancer Day, AIDS Day ababezizwe. Uma wena ke uthi ufundile uyasebenza, abezizwe bakhuluma le language. Ngisho wena ungathi uyasihlukanisa nabo as long kodwa uvumelana nabo. Then umtibe munye ekukhonzeni uNkulunkuluwana babo. Manje uNkulunkulu ufuna ukuthi ibandla lakhe uJesu Kristu umzimba wakhe awugeze, zikhishwe lezi zinto, zikhishwele ngaphandle. Sisale noJesu Kristu yena yedwa. Kushunyeliwe kakhulu. Kushunyeliwe kakhulu bazalwane. Nami baba uNgcobo ngiyasho baba insindiso yangisiza kakhulu. Yiyo lesishumelayo. Yes. Sishumelana impela. Uthi abantu abenze njani bazalwane? Abasindiswe geleke. Ukusindiswa geleke kusho ukuthi njengoba ngisindisiwe ngikhishiwe entweni ibizungise ekubhujisweni kwaphakade. Ngisusiwe kuyo ngalethwa kuJesu njengoba sifunda manje Yesu. Ngalethwa kuNkulunkulu ophilayo ngoJesu Kristu. Sengithola ukuphila njani ophakade. Ngoba sengisindisiwe ngakhishwa ezithixweni koNkulunkuluwana. Labo uNkulunkuluwana kuba ngife ngisengikhonza bona ngenza izinto zabo bengingeke ngimbone uNkulunkulu ophilayo. Bengingeke ngene kuphilele phakade. So ngisindisiwe. Umuntu osindisiwe umuntu ohlengiwe. Yabona osuswe engozini ekufeni walethwa kuphi ekuphileni. But sithe sesimwela uJesu waba inkosi kwaqala phansi futhi zafakwa izinto ngenxa yokungabi nalo ulwazi. Ngoba siyengwe sabanjwa ngokuthi lezi zinto ziyokuphila enyameni. Sayigijimela. Basho uNkulunkulu uthi ke asigezeni ke bazalwane sihlambulule. Right. Namhlanje ke sizobheka ke ezinye ithixo abantu abayikhonzayo. Sebesindisiwe. uJesu uma ngabe buya bekulezo thixo noma sebemvumela uJesu kodwa ngeke abamukele ekhaya. Ngoba bezi naye. uJesu Kristu yena yedwa abezi ngaye yena yedwa. Kodwa khona izinto ezixhumelele kubo ezisiningi soNkulunkulu. uNkulunkulu siphuthumisile ukuthi ke asiyotshela abantu bazalwane ukuthi lokho uNkulunkulu kuyamnenga kakufuni sikuyeke. Alright. Wawayibuza umbuzo wesayini yestar eyintweni eziningi empahleni eziningi. Istar seshuthini. Ubona nje izinto eziningi izinamba zalwana. Stars. Istar. Zonke nje. Anges 99%. 99% emhlabeni izinto zifakwa isign yestar. Asinaki. Sibuya zathi bahlobisile nje. Ayikho into kanjani bahlobisile. Bayakhuluma. Ithixo zabo. Then laba hamba khona ezintweni zabo kumele kubonakale ini uNkulunkuluwana wabo. Don't awukwazi ke bazalwane kuba ingxenye yalokho. That's why u1 John chapter 2 from verse 15 asufundeni. U1 John chapter 2 from verse 15. uJohane omncane. Baba First John chapter 2 othi ngicela kanjani? Inama page amancane. 15. 1 John chapter 2 verse 15 to 17. Isicela kuthanda ukuthi ngicela siwabhale lamavesi.
uma ngabe umuntu eza nesifundiso uwumzalwa mhleli phansi ulalele uyathatha amavese awashoyo bese wena uyaNkulunkulu uhlale phansi moyingcwele ngicela ungisize uwafunde lamavesi kodwa ucela umoya ingcwele ke moya ingcwele uyamcela moya ingcwele ngicela ungisize sengimzwile kodwa ngicela ungisize ungambulele ngakho indlela asho ngayo yiyo lena wena Holy Spirit ongachaza ngayo akhulume nawe direct manje mawubhala phansi akapheleli lana sisazothula lana but ukuthi uambulelwe lento uncike kuwe ukuthi uyohlala phansi manje ucela umoya ingcwele Hallelujah. yezwala bazalwane Amen. njengoba ngikhuluma lezi zinto nje indlela uNkulunkulu angambulele ngayo izwi lakhe lokho engisho yikho lokho ebengikwenza selongasindiswa bethi mangihlela phansi njengoba ngibona namhlanje nje ngisaphathe abasemdayana angase kangaki mangihleli phansi ngiyabhala uNkulunkulu ekhuluma ngomzana njengoba kade ekhuluma lana mawukhonto yambuleka ngibhala phansi ukuze ngakhohlwa umkhuba lo wasembusweni kaNkulunkulu ukuthi ubhale phansi and ubaba uNkulunkulu khona abaprofeti akuthema ekhuluma nabo wayesethi lokhu ukushicelela ukubhale phansi ukuze ungakhohlwa mase uyotshela abantu bami so ukuloba yimkhuba wasezulwini likhona ibandla lika Jesu Amen. ukubhala umkhuba wakhe bazalwane Wasezulwini. wakwayibuza ukuthi ubani obafundise lokubhala akwazi uyinake lana ezulwini kuthiwa amagama njani alotshiwe ubani ezulwini then imuphi uthisha wabafundisi ukubhala ukubhala into yakithi but usathana uzenjani uyikopishile kodwa manje sifuneka kubhalwe owakho umqondo aphefumulele zakhe ezincwadi bese bebhala phansi abangenayo umoya engcwele abanomoya wakhe so umbuzo seseyikhuluma kancane la kizo umbuzo abanye uthi siphoso lifunda kanjani eBhayibheli iconcern le baningi abantu esenhlangane nabo athi angaze ngiye esikoleni but uNkulunkulu wangenza ngalifunda iBhayibheli ngiyalifunda njengoba njalo Amen. Amen. uJesu Kristu uthiwa wayefunda wayewazi ukuread how to read and how to write but engayanga kuphi nelazi lo verse asiqale sifundele ke kuqala bese siyakulelo siyafunda basalwane egameni kaJesu funda ke Ningathandi izwe nezinto ezisezweni. Uma umuntu ethanda izwe, uthando lukayise alukho kuye. ningathandi izwe nezinto ezikuphi uma sizothanda izinto ezisezweni zikonakele once waba nothando lwayo ukuthanda into uyayifuna ngithi Yeah. alisho uthi singayisebenzisi izinto ezikuphi Ezisezweni. kodwa sinjani Singazi. into mawuyithanda uspend isikhathi uyifuna that is why abantu bethanda impumelelo lelizwe bethanda ukuvela nezinto benezinto material then funeke bakusebenzele lokho bakujulukele lokho ngokwe procedure yasemhlabeni ukuthi kumele uyofunda so that uzokwazi ukuqualify ukuthola umsebenzi ukwazi ukuthola imali ngoba uyayithanda izinto ufuna ukuthenga manje uthi ke umyalo wenkosi ningalithanda izwe nezinto enjani ezikude ngoba lezi zinto ezisezweni iningi lazo umntanami esasho lana 99% estimation leyo we are not sure of that but estimation ithi 99% izinto ezikhona emhlabeni ezikhethwe ngabantu zinesaniyani yestar but amanye ezinye indawo iyafihlwa akulutho uyibona but istar sikhona ngifuna ke sibheke lokho ke star so ufunda ngalokho nje lithini iBhayibheli ithini incazelo yaso ithini inkolelo uthini umoya okhona asifunde ke manje uchapter 7 uJohane ngokaJohane manje bengifisa nje usho lokho laba wena usuyiqedelela ekhaya mangithi 15 to 17 ngenze uthi ekhaya wena ufika ufunda onke lamavesi right ngoba sinensuku ezincane la esinikeze zona but ekhaya abafundi angikho phezulu ngena phansi bese soqhubeka no16 no17 uzothi kuthiwa
njengoba ngasaqedelanga nje ukuthi uthando kaNkulunkulu alukho kuye. Awukwazi uthanda uNkulunkulu nezinto zalelizwe. Awukwazi ukumsheba. Ungathandiswe nakho konke. Useqedela uJohane. Akusekho isidingo ukuthi azabale one by one ukuthi nakho kwezwe ufuna ungakuthanda nakho ufuna ungakuthanda. Usathana uthola ithuba ke lesizukulwane sethu ukuthi le mathi ungathandiswa wagijima sathona afundisa ukuthi izwe yileli naleli. Then walokho ayanankinga lokho uNkulunkulu uyathanda. Then wasibamba. Manje uNkulunkulu sesithumile usosho ukuthi namanga nawo ukwayezwe konke lokhu. Izwe lonke leli. Amen. Amagama sewakhuluma izinto zezwe size sisho ukuthi izwe leli kodwa siqhubeke kodwa futhi sikwenze. Silwa yabona nje iqhwaga izimbili silwa nazo Ntokozo. Isiqhwaga se-education, isiqhwaga sami somsebenzi. Size sisho sithi yazi imfundo yezwe. Athi sisho njalo kodwa siphinde siqhubeke senze kahle futhi. Siya khona sefunda. John chapter 7 verse 15. John chapter 7 verse 15. Lezi iqhwaga kufanele silwe nazo bazalwane. Ngicela ufundela. Ngakho abaJuda bamangala bathi lona uyazi kanjani imibhalo engafundanga na? Funda ngesingisi. The Jews were astonished. They said, "How is it that this man has learning?" The Jews were astonished. They said, "How is it that this man has learning, is so versed in the sacred scriptures and in theology, when he has never studied?" How possible is that ukuthi umuntu azi ama scriptures, azi injula? Thina sihlala phansi sifunde, kube nothisha sekwenza theology, kodwa lona he knows and understands the scriptures. But akaze ayahlala phansi edeskini. Bamangala, they were astonished. Bamangala. Ithini enye version? Khona version ethi he never went to school. Ithini yakho? NLT, how does he know so much when he hasn't been trained? He hasn't been trained. Manje uJesu ke nibafundise uJesu akwazi yakufundisa ukuthatha baba waseloba. How does this man know so much when he has never been to school? How does this man know so much when he has never been to school? Kodwa manje unolwazi bazoba njalo kaBakaJesu. Uma usufunda usumfunde kaJesu uzoba nolwazi baze bamangale. Khona umzalwane osanda kusho lapha sifunde khala abafundi. Ukhuluma wena uSipho uthi hayi cha. Lento esifunda iqiniso ngempela. UNosipho indodakazi yethu firstborn. Uthi nangu uNosipho indlela azinayo. Hayi uyazi. Ufakazela ngesikhathi sifunda lapha. Uyafakazela ukuthi cha impela iqiniso lento uyazi. So uqede 16 years edele konke. Usuku nosuku uyafunda. Khona isikhathi lapho engimfundisa khona ukuthi lelo hlobo leBhayibheli mawuhlala phansi mawufuna ukuthi understand li rich lifunde kanje lifunde kanje bese ngishaya ukuthi ayifundele unesikhathi uzile kuhle unesikhathi hlahlala uyezwa kumoya wakho ukuthi ufune hlahlale ngohlala noNkulunkulu mdonsi unama exercise zakhe mase licwele uthole ilinye kwazi uNkulunkulu uyambulala milolo lwazi uNkulunkulu afuna ukuthi sibe nalo ngoba ngimqeqeshe indaba ukuthi uma uyoshuma uJesu Kristu konakele uSathane ungenelele kubantu abathi bashumela ivangeli kaJesu Kristu embusweni wafaka izinto eziningi banolwazi lwetheology bazokubuza bathi ngesiGreek ngesiHebrew lokho kusho uthini ungasabi but uma uqonda umbuso uqonda uJesu Kristu uqonda intando kaNkulunkulu uqonda icebo likaNkulunkulu umbatha amandla asezulwini then uma ngabe uqala ukukhulumisa kwaNkulunkulu
lithi iBhayibheli uJesu bathi ufundisa njengo namandla nawe uzofundisa ukhuluma ufakazi ngoJesu njengo namandla anjengolwazi okuningi batha amandla kaMoya oNgcwele Amen. but lokho uzokwenza kuphela masihlukanisela uJesu masalwa. All right, ngiyabonga kakhulu ke. Asifuna uJeremiah 10 verse 1 and 2. Jeremiah 10 verse 1 and 2. Jeremiah 10 verse 1 and 2. Sithole iOld Testament uthi 2 manje khona. Lipi iBhayibheli lisho ukuthi uNkulunkulu angathi uthi sekoleni. Hey banga-accuse labantu kakhulu ngalokho. Kubhalwe ukuthi singaye ekoleni. Kubhalwe ukuthi asiyi. Ngoba kubhaliwe ukuthi sifunde ngoJesu silandele uJesu imihla ngemihla. Uma kuthiwa silandele uJesu imihla ngemihla. Sikephi ispace sokuthi esikoleni lapha. Nibafundise ukugcina konke ngiyale ngakho. Uphi lapho kuthiwa kona ke kodwa provided mothola isikhathi ungayile esikoleni. Nibafundise mawungayile emsebenzini. uJesu utheni bafundisa ukugcina konke ngiyale ngakho. Lapha eJerusalem ngenxa ukuthi i-set up yokuphila i-settlement indlela ababehlala ngayo eyibavumela ngoba babakhe ngizothi kufanele njengoba nila ilokushintshe yabona kwakufana kanjalo so kwakulula ukuthi every day basuke emakhaya abo bayohlangana la kuphi eThempelini bafundiswe but ivangeli sisabalala umhlaba wonke manje akuselula ukuthi sisuke emakhaya njalo ulale ekhaya kwakho uyohlala eThempelini ufunde uphinde futhi ubuyele ekhaya. Is that possible? Not possible. But la imlazi ku possible ukuthi nakhona futhi ngeke be possible ukusuka kuma sections akude kukahle la kuyilokuzana kwi circle ngizothini yeah kwi circle Section. Yeah, kule area le. kodwa kama ngifuna phela esingi nesodwa kulula ukuthi nisuke emakhaya ahlukene yabona bese ethi ayi siyohlangana kwababa uMkhize siyohlangana kwababa uNgcobo so zonke insuku siyakhonza sidele konke kodwa siyakhonza babe njalo ke encwadini yezenzo into ethi abantu ke manje ukuthi ke kusekunekhala abafundi ilogic ukucabanga nje okulogic kuthi ngempela umama udlame nje wesuka leni usuka kuma emzimkhulu kufanele njalo ekseni uze sizohlangana la eThekwini sifunde zonke insuku sidlala entweni zonke uqinisele sifundisweni sabapostoli uphinde futhi ubele njalo ngeke kwenzeke lokho isikhathi sekusona nendawo iseClementate ayisafani nalese eBhayibhelini kodwa kumele siyenze lento yokuhlangana ensuku zonke so ipossibility kanjani ke ngoba kumele sifundile khona Izenzo chapter 2 verse 42 kuya 47 baqinisela isifundisweni sani sabapostoli lisho thini kanti baqinisela kwangelula bahlanganyela ezintweni zonke so sekuyithina manje kufanele umoya ongcwele asisize ngokwesikhathi esikusona ukuthi siyashisekela ukufunda ngoJesu Kristu manje kufanele sithole indawo la soqoqana khona sibe i-community of Believers. one believers ikhala bafundi khona lokho so umuntu izona nemoyeni wakhe kufanele ngifunde ngobani bazalwane ngoJesu Kristu enlangihleli khona ngilambile ngiyaye esontweni kodwa ngiyazi ukuthi ngilambile ngiyaye esontweni kodwa ngiyakhonde shodayo ngiba distracted ngidonswa yilokho ngifuna ukufocusa kuNkulunkulu akusiyona ikhathi le yabantu eyakhiwayo ikhala bafundi sifuna abantu bazalwane sifuna uJesu Kristu nje kuphela sikhiphe yonke enye into efundiswayo rather si-expose yonke into sisale nje noJesu esingakwazi sathanda sekufakele kithi kwakucashisa siyakhipha sakusiphula umoya ongcwele maye kudalula nakho sikhiphe sekulahle sifuna ukusala noJesu noNkulunkulu yena yedwa uqinisileyo kuphela but sokwenza kanjani sihlale emakhaya ahlukene uma ubuka lapha emephini yase South Africa kunemafikeng ngakithi ikephi emafikeng Northwest kade njengoba ngihlelana nje phela ihlo liyabuka lapha TV njengoba ivuliwe nje ngiyabuka lapha basebenza beshisa imo sezulu naye emafikeng phezulu sinomntwana wasemafikeng kufuneka siwe njalo lemafikeng
sihlangana ngeze kwenzeke. Sinabantu baseGoli, sinabantu baseNelspruit, sinabantu baseSwatini, sinabazali baseLesotho, nabantu baseCape Town, sinabantu base-Eastern Cape. Now sinabantu base-Free State. Then sinabantu baKwaZulu Natal. Lapho mama. Now kufuneka sithole indawo la sizokwazi ukuhlala khona. Sibe focused. Yabona. Akwakhiwe into ethile, ngithi angisho into abazalwane. Yabona ukuze ngikwazi ukubachazela abantu kwenzalana ekhaya labafundi. Because omunye umuntu ukhuluma ngokushoda kolwazi. Amen. And kufuneka umchazele ungabi naye. Right? So kufuneka sithole indawo. And akulula ukuthola indawo okuzohlala khona abantu. Akulula ukuhlala nabantu. Bevela ama background angafani, benama characters angafani. But uNkulunkulu uyivusela yena ukuthi nangu yeza useyibekile into uNkulunkulu. And mayifika lalo umuntu ufocusa kulento azoyifuna. Kuyahlaleka ngoba nombani uphakanyiswe nangu uJesu ngesibonelo njalo. Nangu uJesu. Wonke umuntu uthi ngizobheka kubani? uJesu. So asikho isikhathi ukuthi lokho sihlokolozana ngoba into esizilelana ngizofuna bani? Ngizwile uJesu bengimfuna ngilela kodwa ngeze khona eshodayo. Manje uJesu usebenza kahle kakhulu ngani bazalwane? Unity. So uma ulena kuyinkinga ngoba khona izinto uNkulunkulu ayibeke kuwe. Manje ngiyayidinga njengoba nginesikhala nje boyini wami ufuna ngithole lento kuwe. Wena unguphi wena? Ule. Nawe ufuna uthole lento kimi mina nguphi? Ngilela. So kuyaphoqa. First ufuna kube nomuntu ozothi nansi indawo. Ngiyanikela ngayo ngidela konke. Amen. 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 Udele konke. Anginalutho. Konke lokho kwethu sonke. Ngoba manje sibancane silengana ngithi. Omunye uhendlisha ngendlela, omunye maphethe into iphatha ngendlela ededengu. Yenze njani into? Iyaphuka. Angithi wena wenze njani wena? Unikele ngayo. Futhi kuzokwenziwa ndani? Kuzofundwa. Base bamumkhisi. Sihlalela full time ekhaya bese bangaka nje. Base bayithanda lento impilo. Bese uyabaqala ngabona bayeza abantu bayeza abantu. Khona izinto ezothi ayibuka manje ephukile manje. Ngeke usamenthela endlela umentela ngayo. I-test izoba lapho udele konke ngempela. Athi kusekhona kwakho manje. Sifuna ukunderstand ukuthi la sikwi-training lana. Sizotrainwa ngezwi kabani likaNkulunkulu. Sizotrainwa ngecharacter yasezulwini. So ke kodwa ke asilingani. So khona umuntu osatrainwa ekuthena abe careful. Into engayazi life la khona bengazi into ba careful. Uyalimaza into. But kufuneka udlulise la kungahlali lana. Nkosi ngidele konke. Kufuneka kube nendawo enjalo okuzofuleka ukuthi ke ikhululeke. Ibe i-common place. Ngisho kahle isigesi. Ngisho kahle isigesi. Lapha e-university lapha e-college khona i-wall okuthiwa i-common room. Kusho ukuthi nonke umuntu kune-TV uma ufuna ukuyorelax ubuka i-TV indawo evuleleke kunoma wonke noma ubani. So kufuneka manje kube nendawo enjalo e-common kanjalo. Uchaza kahle bawami akulona isonto. Indawo yokuthi kuzofunda abantwana bakabantu bakaNkulunkulu. Then mawufunda abapostoli bafundiswe inkosi uJesu bahamba noJesu full time. But waseqedile uJesu wasethi ke hlalana. Ungahambi. Sengihambile mina bengilandela physically ngekho. Ngingasekho physically yenza kanjani kodwa? Hlalana. Nize nizwe njani? Gcwalisa. Xhosa umoya ngcwele. Enkathi begcwalisa umoya ngcwele kwasuka umlilo. Kwenzakalani? Kwenzakalani nazalwane? Bahlukana basabalala bashona lena. Lapho bafuna khona umoya ngcwele ngomuntu ngamunye. Kodwa bahlukana manje banesifundiso esinjani? Esodwa banoqondo kodwa. Bakhiwe bakhekile. Lo ophoswe ngapha enyakatho. Into ayikhuluma iyafana nowase South, uyafana nowase East, uyafana nowase West. Wasuka umlilo wathi. Iphelile lento along the way sinisini. But ando uJesu abuye. Kufuneka enze njani futhi? Kufuneka uyiswe. Kufuneka abantu abazovuma ke. Amen. Kuyabiza bazalwane. Asifundeni ke 1 and 2. 1 and 2. uJeremiah bani? 10. Jeremiah chapter 10 verse 1 and 2. Zwaneni izwi kaJehova
alikhuluma kini inandlu kaIsrayeli. Zwanini izwi lika Jehova alikhuluma kini ninandlu kaIsrayeli. Ngiyamthanda uNkulunkulu nama specifications. Ninandlu kabani? This message is not for anyone. Le message is specific endlini yakwa Israel. I-message yokuthi sidela konke siyaphuma kuma systems alelizwe. I-specific kubantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe, abazele kabusha. Abafuna uJesu Kristu yena yedwa. Amen. Ngizwana bazalwane? Amen. Yes. Right? Verse 2 ke baba wami. Usho kanje uJehova uthi Usho kanjena uJehova. Akusilale uthini? Uthi ningayifundi indlela yabezizwe. Ningayifundi. Instruction, command. Ningayifundi indlela yani yabezizwe. Ninandlu yabani yakwa Israel. Nina no Israel, no uhlanga ukhethile, no priest bobukhosi, nosizwe esingcwele, nesizwe esubukhosi basezulwini. Ningayifundi ngesingisi thini? Hear the word which the Lord speaks to you, O house of Israel. Thus says the Lord, learn not the way of the heathen nations. Learn not. Ningayifundi. NIV ithi, do not learn. Do not learn. Ithathe nje into bazalwane. Yabo, do not learn. Lento ayikhulunywa kwabezizwe. Ikhulunywa kubantu abakwabane? Israel. Now ivula umqondo wokuthi kushuthi kwaIsrael kune system ye-education yakhona. Bengumbuso wapi? kaNkulunkulu wasezulwini. Bese isho ukuthini futhi lento? Isho ukuthi abezizwe nabo banani futhi? Bane system of education yabo. Now, instruction from our Heavenly Father, specifically kubantwana bakhe. Ithi nina bantwana bakwa-Israel, this is what I say to you. Do not learn their education. Do not learn their education. Amen. Siyabingelela abazalwane abangena egameni likaJesu. Amen. Siyahambisana? Sifunda nje manje kuJeremiah 10 verse 1 and 2. Right, kuhlanjululwa abakholwayo abamvumela uJesu Kristu ukuthi abe inkosi nomsindisi wempilo zabo. Bayahlanjululwa ngoba sithe sivume uJesu sisaphila kulomhlaba uthuli oluzimfundiso zokweduka lwasingcolisa singazi sicabanga ukuthi ku right esikwenza kanti akukho right kwaba idust esingcolisayo manje uJesu Kristu umzimba wakhe ususuthuli olungcolisa umzimba wakhe uyasigeza uyasihlambulula ulungiselela ukuthi azosilanda ngoba uNkulunkulu sekusele kancane afike lapha ethi khona angisezukwazi ukubekezelela amanyala asemhlabeni. Amen. Now I have to act ngujezise umhlaba but akwazi ukwenza lokho kusekhona abantwana bakhe kufuneka bakudluze isikhashana adile nesono isono esikhulu ungakholwa inkosi uJesu then mase edile nesono then awu renovate but isifundo izolo awu renovate umhlaba mase renovate sesinjani bazalwane siyabuya inhloso kaNkulunkulu God's initial plan for abantu ukuthi babuse kuphi bazalwane emhlabeni and lokho kuzokwenzeka forever eternal right ngoba ngenayo yini esingcolisile silibandla sithe abantu abaningi abakunabi lokho engizokusho ezintweni eziningi ezikhona emhlabeni
khona isign abantu abangayinotice i-star sign siyakhuluma star sign ngisho ebholeni abantu babuka ibhola nje esihlahleni sikaKhisimusi Yes. njengoba ukhahla kaKhisimusi mawuthi ubuke i-advert lapha ade ngibuka lapha nesona khona isihlahla kaKhisimusi bas-advertise sithi khona uyazi athi ihamba phakathi kusona phezulu bese iqhamuka lento Star. iqhamuka istar Yes. bayakhuluma izinto asinaki umoya ongcwele kuphela ovula avusa ingqondo yethu iqonda ukuthi no lento yenzakalayo kuyasetshenzwa la sikhona ukuthi kuhlotshisiwe phela Amen. then wena nje umntwana kaNkulunkulu osensitive osabayo khona izinto ongafuni ukuyihlanganisa nazo so kufanele uqaphele njalo amehlo akhe evuliwe uhlolo discern ngoba ufuna ukuhlambalaza uNkulunkulu ihlanganise nezinto ezingamanyala nesiningi esisweni bakhe so ke sobheka ke namhlanje bazalwane sesikuningi sekufundile esiqaleni ngolwesibili namhlanje ngifuna sibhekelana ke indaba yestar lithini iBhayibheli ngaso izolo nathanga incelile ukuthi amafoni esiwavale because uNkulunkulu akumthokozisa ukuthi izwi lakhe lisafundiswa bese kuba nokuphazamiseka ngizothi mase ngifela lapho ukuthi senze research ndawonye emafonini ngoba sengisho ukuthi sesingavula ke sivumelane ngaphandle kwabantu ke abalindele abantu abathile mhlawumbe nje umama uMkhize ulindele abantu abathile abeza la ekhaya bafuna direction yabona sizofasashiya amafoni Amen. and asifikanga Now. and usathane yakwazi ukuthi asise umuntu kalena kufonele kuyazathi konke ephuthumayo then uyaqamba emva kwesivale ifoni leyo usuphazamisekile usungahlala la ngesidumbu ingqondo yakhe ayisekho vele usathane befuna lokho so the best way ukuthi wenze njani uyivala right kuyahlanjululwa abazana isikhathi esiphelile manje i-digital ID isiqalile ikhona iqalile phesheya la eSouth Africa unomzana ade ngifonele uthi ukuthi uvuselela license kwathiwa sekune digital license ngaba mazenza akusadingi uphathele izinto ama documents ama card lawo yonke into sefuneka yenziwe digital umhlaba ubusy uyaprepare so uma singafuni ukudela izinto zalomhlaba then silebandla abazalwane yabona kumnandi uhamba ngemoto nazi nami ngihamba ngayo ufuna ukuyivuselela license ufuna ukuhamba uye-register imoto kodwa ngeke ukuthi uNkulunkulu usekhulumile sengizamela ukuthi uma abe ngithi ngiyafika laphana bakhuluma into esengambulelwa yona ezothi fakwe emzimbeni wami then ngeke ngisavuma Amen. sengambuya ngithi maphoyisa ke ayi ibona athi nenze njani abanye ngibophe then ngifike ngibhaka ekhaya kulo 15 years noma lo 16 years sengicela uMngcwele ukuthi angitrain umama ushilo wathi singaqamba amanga umama Dlamini kunzima ukuhlola nezinto zakho kune spirit se attachment iqiniso nje banhlala elokushini sinqobe thina emakhaya noma hlala elokushini yonke into about money and ufuna ukuhamba e-office ufuna ukuregister manje sebe introduce into ukuthi ungabusaya uyobamba ulayini ema-office yonke into yenziwa ngubani electronically but introduce lokho abantu abekho aware ukuthi why is that they are preparing ukuthi kwambula umphili Kristu umuntu ozofaka i-triple umuntu ozofaka i-DNA kaSathane kubantu there is why abantu be-prepare ngendaba bayijwayele into ukuthi hayi ezempilo kufanele ngigome kufanele ngijove devil is not concerned about your life he wants to destroy your life but umuntu lebasala uJesu zele uzosiza asisindise asihlenge asiphephise yithi ufuneka simnikeze ithuba simlalele sibe nesikhathi asixwayise uJesu ushilo athi mayesefika umoya ngcwele uzokwenzani uzonitshela ubuqili kaSathane antshela amaqhinga useplan ukuthi manje because u-alert no-Holy Spirit but umoya ngcwele akakhulume wena ubhizi unake imini mnako ngeke umoya ngcwele akhulume unezinto eziminyanisile angisaphathi uma kuyizinto ezisiningiso njengalento esokhuluma ngayo njengamanje. Amen. Funda qedela uverse 2
Jeremiah chapter 10 verse 2. Usho kanje uJehova uthi ningayifundi indlela yabezizwe. Ningashaywa luvalo ngezibonakaliso zasezulwini ngokuba abezizwe bezesaba. Alright, lento ijulile bazalwane. Lento ijulile abantu baphila kuyo kodwa abazi baphila kuyona. Ama science avela kuphi? Ezulwini. Thina uJesu sixwayisile ukuthi siyobona ngani mase umhlaba ususemaphetheni uzogoqwa. Uthe kuba nama signs in the heavenly bodies. Right? Last week or last of last week angazi banikubonile ndani. Ilanga belizungezwe isinge simnyama. Sibuya sathi sibomfanyana. But bengine sign nje eqhamile elangeni last week. Bese bane engazi azathi kuyirebhonyanyana. Ilanga emini libalele nje lilala phezulu. Yazungezwa ilento. Isign ecacile. Si alert bazalwane ukuthi uJesu uyabuya noma yinini. Izinto iBhayibheli la prophet ngazo ubona ngazo siyayibona namhlanje. Igazi indlela echitheka ngayo, imibuso indlela evukela ngayo, cruelty abantu asebephenduke baba yiyona. Baqhuwela abantu. Then ukuzithanda imali, ukuzithanda kwaba abantu. Yabona? So ukuphelela unembeza kwabantu. Ama signs are there. Recently into sikhulisina into ethi tsunami besingayazi. Kuno tsunami namhlanje. Ukuzama kumhlaba and kusekuncane ama volcanoes. Uma ukhisha nje izinto asinalo. Volcano uzabona ziyenzeka lezi zinto ukuthi awukho awe. Ngoba uSathane khona izinto ayiveza kubantu ebabambezelayo so that banga understand ukuthi kwenzakalani. Incwadi esifunda izolo kaJoel ikhulumile ngama volcanoes but ayenzeka njengamanje. So sinikeziwa ama signs ngokombuso kaNkulunkulu ukuthi nanka ama signs. But noSathane naye usebenza ngani futhi ngama signs. So uthi kaNkulunkulu kubantwana bakhe, do not be afraid of what they fear. Abezizwe balendlela ababuka ngama signs. Bayakwazi ukubona ama signs engakabonwa abantu abaningi. Bese bayabuya bethi hey kunenkanyezi ezayo izofika lana in 600 days. Konke kanjani nje manje si predictive. In 600 days. 600 days how many years? Almost 2 years. Almost 2 years. Bayakwazi upredict nje manje ukuthi khona into ezayo endizothi mayiwa izodala damage enkulu. Bazalwana uSathane uhamba phambili. So that abantu bezothatha information eqhamuka ngaye. So that bezomtrusta. Kanti uJesu ushilo wathi ekubuyeni kwakhe kuzophazamiseka icreation yonke. Then bese kuthi imizimba yasezulwini manje iBhayibheli likhuluma ngama heavenly bodies, likhuluma ngama celestial bodies, yenyanga ilanga nenkanyezi. They will be shaken at the coming of our Lord, great God Jesus Christ. Kuzophazamiseka kunyakaziswe kusamazana konke. Abantu balisabizwa umaduma. Bese njalo. Namanje nje baseqala ukuthi nje manje lingakadumi kakhulu. Ngindindisela endlela ukuthi uzwe la kunyakaza lana. Sesaqala siphinde ngesifocus. Why uNkulunkulu singamesaba mayithu uzosenza lezi zinto. And umuntu une tendency yokukhohlwa. Ithi enzekile umuntu uthi usekhohliwe. Abantu abaIsrael babona amandla kaNkulunkulu abaphuma ngawe eGibhithe. But ehlane sebekhohliwe. Umuntu unento yokukhohlwa. That is why uJesu yathi ukuthi sihlangane, sifundisane, sivuselelane imihla ngemihla. Ngoba siyakhohlwa. Asaphathi ke mawuphatha abantu abangakholwa uba badesha ukuthi ukujwayelana nabanjani naba khona leso uyiphatha njani. Okay. Ngifunda version yani. Do not learn the ways of the nations or be terrified by signs in the sky, though the nations are terrified by them. Signs in the sky. Bayibuka ngani lezi zinto zama signs up in the sky? Microscope. Ngama microscope. Bese bebona. Babuka babuka amanye ama planet. Babuka unyakaza kwani? Kwenkanyezi. Abanye babiza ama eclipse. Babiza ngama omens. Uthi khona inkanyezi ehambayo, khona izinto ehambayo. Balandela. Kunabantu abatrained
for that. Ngoba bethi baprotect ukuphila kwabo kuphi khona emhlabeni. Bese bayabuya bezokhuluma leyo information. Isikhathi singi bayikhuluma ngalo information. Sisimo sezulu. Ingakho bethi lizoduma izinga babelikhala kuzoba nokuduma okungaka. Then lizobalela. Ukubalela kuzoba how many degrees? Lizona. Ukuna kuzoba how many degrees because baya concern ngokuphila kwabo ukuthi izinto ezenzekala ephezulu will affect ukuhlala kahle kwabo emhlabeni. Then lithini iBhayibheli ngoba se-Ephesians chapter 6 asibambene nenyama negazi kodwa sibambene nani nababusi nemibuso yani ebumnyama uphe emhlabeni emkhathini. Umntwana kaNkulunkulu osindisiwe nomoya ongcwele okholwa eNkosi uJesu ulwa lemimoya ehlala lemkhathini. Abangakholwa abali naye banani naye banobudlelwane. That's why bakhanda ini ama rockets. Try ne recording soon. Baya kuphi Bishop. Bishop baya kuphi bazalwane bayofunani bayostudisha mase studishile babuya babhale ini zibuye zofundiswa kuphi then ke uthi uNkulunkulu ke bantu baIsrael ninjani bazalwane Lendikhona lento. Let me further prove this. Asifuna Isaiah 47 start from verse 11. Into yama signs. Isaiah 47 from verse 11 says iqedwe lokho. Into endala lebazalwane ekhona namhlanje uNkulunkulu iyamkhathaza kakhulu kubantu ababizwa kuthiwa abantwana bakhe. Uma bengenalo ulwazi bagcina bezimbandakanya nalezi zinto unknowingly. Ilokho kuthiwa ignorance. Then lesithi iBhayibheli Hosea abantu bambabhujiswa ukusola ini ulwazi. Eliswa uJesu Kristu uthe mayihamba wathi when everything qinisekisa ngezinto ezingabonwa. Usiyofunda ekhaya amaHebrew 11 this one and 2. But asilalele lolusu bazalwane. Sifuna izinto ezibonakalayo. Njengoba ngihlelele ukushintsha njena ngizophila kanjani? Ngikhuluma ngangapha manje. Ngokubona. Yabona? But yini ethosi soNkulunkulu? Khona. Like amaHebrew 11 verse 6. uNkulunkulu kuyamjabulisa, kuyamthokozisa umnjani ukholwa, ungekho lutho wenze njani ukholwa. uNkulunkulu akezivusela umuntu emalokishini emadolobheni abazolandela uJesu Kristu badele bonke okwezwe bayihlasele nezinto zalelizwe. Bese behlala benze njani? Bamkholwa uNkulunkulu. Abathi uNkulunkulu ngicela ulethe ufakazi ngami, ngiyotshela abanye ukuthi kuyaphileka. Because there's nothing sesisho nathi khona ungenza uNkulunkulu. For there's nothing impossible with the Lord. God. Funeka apply practical lokho siyisaba. Funda ku verse 11. Kepha ububi buya kukwehlela. Yes, kepha ububi buya kukwehlela. Awuyikwazi lapho buvela khona. Nengozi iyakuwela phezu kwakho. Awuyikuba namandla okuyicezukisa. Siselapho nje bazalwane ngoba ngithi ngifundisa plus ngiyawonisha futhi. Ngona umsebenzi engithonyela wona lo. La uNkulunkulu etshela abantu la uIsrael. uIsrael wayesethathwe imfundo yabezizwe. And eseshiye ukuthemba akholwa uNkulunkulu. Isecurity yakhe bekuNkulunkulu ophilayo yedwa. Isafety yakhe bekuNkulunkulu. Wayengasakwenzile lokho. Now usethembe ngendlela abezizwe abafundisa ngayo.
ukuthi bazositshela ama weather for kuthiwa Weather bazositshela ukuthi uma sekutshelile uma ngabe seyibonile lonto leyo ngoba phela uyipredictile uyihlolile wayibothi izokwenzeka uzoyivimba yini wayingqondo ethi ingacabanga bazalwane ukuthi kukangaki kuba nezikhukhula kufa abantu yethu kodwa bebeshiya ukuthi ikhukhula lizoba khona laba abantu bathumba ingqondo kubeza ngathi mase bekhulumile sekuphelele kanti uNkulunkulu uthi la nto ngizoyenza akekho umuntu ozokuphephisa ozokusiza akekho umuntu ozokusindisa the best thing you can do ukuthi ubalekele kuNkulunkulu ophila odela amazulu omhlaba uqashe kuye ukuze ma esenza lezi zinto disaster wena uphephile kuye ngenza isibonelo kanje ngeke ingane zami ezu2 zikidnap ezigebengu uyibhilidi ethile bese ngicela amasosha ukuthi azoyikhulula amasosha athi amasosha athi sidubule igebengu ukhona ingane zami lapha sizwenzelana kuzona uzolimala kufanele uqale kwenziwe njani qala ethathe rescue ingane iqala zize ngapha then siyadubula so uNkulunkulu ufuna nje manje abantu bakhe uNkulunkulu ilokuza nakhe akaphoqi umuntu uNkulunkulu ufuna abantu njengamanje bazinqumele that's why sithume kanje ufuna bayinqumele abantu ngiyanquma khona nje bami ake ngibuyele engqondweni zami okwangempela uNkulunkulu wangishiya emhlabeni shaba ngiphezanga ngifuna lezi zinto mathiwa ngihlwane nazo wayibibhlunga ngaka kuba fanele mangifa futhi ifet ngeze ngihambe nazo so why don't I choose uthi uJesu ufuna ukusindisa uphila waphi yolahlelwa yini angilahlelwe izinto bese ngiconnectile mhlawumbe ngayiqoqa ngize ngizocasha our God is a God of refuge uNkulunkulu esiphephela kuyinqaba yethu esiphephela kuyo the message is simple yilo manje ukuthi asibaleni uNkulunkulu nje manje khona something's about to happen emhlabeni ngicela ufunda ngesingisi NLT lapho ba mfana wami lena ithi disaster will come upon you uNkulunkulu okhuluma noIsrael and you will not know how to conjure it away a calamity will fall upon you that you cannot ward off with a ransom ithini isingisi slow so disaster will overtake you and you won't be able to charm it away. The matter is decided now. God is delivering the message. It's in the message. Disaster will overtake you. And you won't be able to charm it away. Master too much much. Got interesting uNkulunkulu thatha. Okay? Mothi tubalekele thini very sure. Umuntu uthumala ibhekeni uNkulunkulu vele xa kumsele la umkhulu. Ngikhuluma izinto ezenzeka nje manje. Uthi tubaleka phezulu umgaqweni vele vele imgodo omkhulu. Bese kuyacapha ukuthi uNkulunkulu usefikile. Icalamity isiza ngesandla sakhe manje. Akekho umuntu ozophephisa. Bazalwane why singabaleni uNkulunkulu nje manje. Sidele bonke. Asifika ukuthi esambe nalutho. Amen. Kadela fana. Calamity will fall upon you and you won't be able to buy your way out. A catastrophe will strike you suddenly, one for which you are not prepared. Verse 12. Now use your magical charms. Use the spells you have worked at all these years. Maybe they will do some good. Maybe they can make someone afraid of you. Yazi la indlela elibhale ngayo iBhayibheli inokucasha okuncane ngicela ukuyicacisa le ndlela. Nifundile manje. Usho njalo uNkulunkulu abantu bezwe. Senifundile indlela sebezizwe. But into engizoyenza nje manje nothing with that will save you. Le mfundo eseninayo ngeke izinze njani. Lolu lwazi lokuhlakanipha ngeke zokunisiza nje. This is what God is saying here. Yes. And practically kunjalo ngempela. Amen. Mase kufikile ukufa. Ukujima esitefini sakho save me. Ukujima emsebenzini wakho oqashiwe ngakho save me. Ukujima ebank noma amakhadi nakho uthi ngemali engaka mina save me. Ilokho uNkulunkulu akusho. Lezi zinto kusuwele emnganeni bakho ubhizi ngazo ufunda usebenza uyisebenzela.
they won't save you. Clear message. Disaster is coming upon you. Ngizomemezela bazalwane ndene yasemlazi. uNkulunkulu usithandile. I-disaster iyeza. Something is about to happen. Amen. But uNkulunkulu usinikeza i-chance. Asibuyele kuJesu Kristu owafa ophilayo. Yena yedwa. Sidele konke. Uyazi ukuthi into okungayenza ebengasezophila kwakho. Yilokho okusho uJesu ukuthi beka ingcebo enguphi. Azulu. Uyibeka kanjani ingcebo ungakafiki khona? Uthi uJesu udayisa konke unakho. Wabela kanjani? Abambofu. Ngeze sibonelo mama umkhize. Uma ngesibonelo. Uma lo muzungu wafuneka izinto zabani. Udayisa. Babela kanjani? Then ngizohlala phi shelter ngizothatha. And righteous man shall live by Faith. Our God is a God who provide your manna. And uNkulunkulu akenzi lutho ngaphandle kwepermission yomuntu. And uNkulunkulu akenzi ukuthi umuntu usekhulumile. uNkulunkulu wenza ukuthi umuntu uyaetha. First step by faith, then God intervenes. Bese uyabona amandla akhe. Amen. Enye inceke ngibuzile esihlonishwa nje impela enkulu. Sibiyo utshela abantu ukuthi abadela konke. Buka nje manje izinto sonazo wena. Ngithi ngihlupheke phambi kwakho. Ngamlalela uNkulunkulu. Ngadela konke. Endalo sikade bengihleka ba. Including yena. uJesu uthe uma ndela konke ngenxa yami. Uyobuya sekunjani? Sephinda Sephinda kulesi sikhathi. But lokhu uma kubuya sekuphindiwe kulesi sikhathi akukhona kwami uba izwi kaJesu lisamile ekuthini angidele konke. Kusho ukuthi njengoba kubuya sekuphinda phindiwe ubuya ngami but not for mina but for us. Nami ngikhona phakathi. Amen. Khona izinto uNkulunkulu ngicathi incwadi yezakhe noma amaHobe. Yes. Ukuthi ingcebo engiyibeke esandleni sakho akusiyona yakho. Eyabanikazi bayo. So izinto ekhona nje manje is not for mina. Yabona? Nangu untodana ngafakazi. Wona ngomusa uNkulunkulu sinomama namhlanje. Yabona? We share everything. Lasihlala khona sabazalwane. Sofuna uNkulunkulu. Nale muntu akusiyona yami ngomzali wakhe. Nganqaba ukuhamba ngayo ngoba ithanda uba nenkinga lapha khona umsinde onala lapha ngazi uma yilekhuzane. But wathi hamba sebeshilo ukuthi akuyona into eyingozi kakhulu. Yabona? Ukhona umuntu wadedela imoto yakhe ezohlala elokishini. Yazi uyarisingana nelokishini. It's because we delile. Yabona? Izonke izimsese kabani? Buka indlela esisize ngayo njengamanje. Yabona? Izwe nesystem yalo isebenza selfishness. Amen. Konke kungani. And lesikhathi uyivalele kwi-selfishness uyisigqila ngoba uyazabalaza uyastrugglisha ngeqeda nini lento ufuna ngithola imali ufuna ngithola umsebenzi ukukhathazeka kodwa indlu ngingedwa kuzongithatha 5 years to 10 years uthi ngiyiqede ngemali enginayo kodwa mase sihlangane sonke la endlini sihlanganyele only 1 year. The power of unity. That is God's kingdom system. But yokuthi selfishness ihamba ne-pride. This is what I have achieved. Kufanele babone abantu. Then lonto ke is by under slavery. Uyisigqila se-selfishness, uyisigqila se-pride. Then manje uyisigqila ngoba manje yonke into inzima uwe. I know it ngibuya khona abazalwane. But freedom ekhona nje manje since siphila lempilo yokuhlangana into zonke. Inkululeko yodwa. Amen. Njengoba ngilana nje people are taking responsibility la sihlala khona. Mina ngifocus njengoba ngilana because kunabantu lapha sibambisene yonke into esenzayo akusiyona yomuntu is for the glory of God, is for God's kingdom. Yeah. Uyini umbuso kaNkulunkulu. Bonke abakholwa kuzo uJesu bombuso babantu. kaNkulunkulu. Sifundile ke ngalokho basani. Ano reverse amavesi akhona. Ngifuna ukuthi si-expose lento ye-star namhlanje. Lento ye-star i-star, isani ye-star ithola lento eningi. Oqala nje uvula amehlo akho manje. Kufana nesani yovemvana. Kuyahlala kuhlotshiswa ngovemvana.
uthi uyaba kumata nathi ufemfana uthi nathi ikhethini ufemfana nasi skipper ufemfana sebepanisha amathathu ufemfana then ngagcina nginothisa umuntu ngcwele ethi awinake le monze research uzothola imuphi uNkulunkulu okhonzwa lapha isithixo leso but angikho lapha namhlanje lento yestar uhlanjulula ibakhe kufanele siyeke izinto zabezizwe and lezi zinto zabezizwe bayayipromote kuma institutions abo ekoleni zabo emsebenzini yabo. They will surprise you njengomntwana kaNkulunkulu bani emsebenzini ngese sibonele baba uthi uyafika uzelele lutho sebeyazi ukuthi ibirthday yakho ngithi surprise babu Ncobo surprise happy birthday to you. Now said besho njalo they are invoking the spirits in the heavenly realm. They are connecting with other gods. Lokho esokhuluma ngakho nje. Then sebeqhamuka umuntu sebekubela ikhekhe lapha bakubela amakhandlela or sebesurprise kade bekuvalelana mhlawumbe kubendawo nathile bese bethoza mawuthi ukuthi bavula ikhethini surprise. That's how they worship and connect and be in contact with these gods. Star is star. Bayakufundela ke ukwazi ngalabo connect. Qhubeka mfana lesibani Verse 13. lesibani. All the advice. Oh, ngifunda isiZulu noma English. Ukhathele ngobuningi bamacebo akho. Mabasukume bakusindise abadubula izwi. Ukufunda ngeenhlobo zeenkanyezi ama-planets. Uthi uNkulunkulu ngicela ulethe ifundiswa ezifunde ukwazi ngamanye ama-planet. Astrology is the study of the movement of the celestial bodies and how they affect human affairs emhlabeni. So kumele batadishe ukuthi makwenzeka nje ilanga lime kanjeni sizo affecteka kanjeni bese bekhipha is prophet that is forecast weather forecast foretelling. Then funeka bakhiphe sifuna senze kanje that's why babothi kuzoba nevolcano ezoqhuma lapha abagudluza abantu babalekiswa bazokwenza lokho kuze kube nini bengafuni ukuza uNkulunkulu. One day umhlaba uzobhujiswa bethanda bengathandi usathana babambezela uNkulunkulu uzokhuluma nebandla lakhe abantu bakaIsrael uthi ke hambani ke ngoba ningishile mina Jehova wenu hambani ukubiza lezi zifundiswa zenu nithembile ezinikhathazile kuswele emnganeni benu. Hambani ibiza ngibothe izomsindisa kulento engizoyenza ngesifunda verse 11 lento engizoyenza idiscipline engizoyihlisa ufuna ubona bazomsindisa yini ama astrologers umuntu ama astrologers ukhuluma ngama scientists yibo ke lapho ke
abane connection nama spirits lapha emkhathini okuyibona abadadisha izinto athe uNkulunkulu uDuteronomy 28:28 okufihlweyo kabantu okaNkulunkulu bathe kwamphulweyo kwabantu bona bawuthatha izinto ezifihliwe elithi iBhayibheli silwa nemoya yakho bona bawulanda leyo moya bayilethela emhlabeni ngoba bebalekela nje umdali wadala amazulu omhlaba abafuna ukuzakela bafuna ukuyiphatha but God is going to destroy them. Catastrophe is coming. Icace kanjalo nje lento bazana. Right? Let your astrologers come forward. Sila uNkulunkulu aba challenge manje. Ngifuna ukubona manje. Labantu bathembile ifundiswa sakho lithembile. Sibizeke manje sengifikile mina Jehova. Ngifuna ukubona ukuthi uzophepha yini, uzosinda yini. Those stargazers. Abantu abaqolezela ibazalwane. inganyezi Nawo ukusala lapha engena khona. Stargazers. Because they believe lapha emkhathini kunoNkulunkulu abaphethe impilo zabantu. Labo uNkulunkuluwana ibona abadecideayo ukuthi umuntu uzalwa nini. That is a mythology. Yabezizwe. Yiyo lefunde ekoleni. Yiyo lesetshenzwayo. Mythology sikhulumele ngendaba yemythology. Sitholele igama ethi second. Right. Izinto efundelwayo ekoleni. There is why ingane is celebrate my birthdays. There is why nama usizoqala ngithi ukuthi umuntu uzalwa nini, then in medicine as a crops iy'tshalo, then bese kuba ukufa uthi thinta ukufa, then yonke lento bayithola kuphi le phezulu emkhathini. Ilento kakhuluma ngankulu ukuthi ningayenzi bantwana bami. Instead melana nani ngoba le moya uPaul ushilo wathi ibona babusa kuphi lelizwe, rulers of this dark world. They rule, these spirits they rule. But abantu mabeyafuna kuJesu, they listen to these spirits. As they listen to these spirits, then lama spirits aletha imfundo abantu abazophila ngayo. Kodwa kahle vela kuphi kona emademonini emakhathini. uNkulunkulu ikhosini lento bazana. Ngicela sekuGoogle. Nawu seqala kwamnyama manje. Una amadata. Star sign meaning incazelo yani ukuthi star sign sisho ukuthini. All right. iAstrology into efundelwa abazalwane. uNkulunkulu umelene naye. Nandi iBhayibheli liyasho. Into efundwa esikoleni. Right? Ubheka uGoogle. Usutholile? Star sign meaning isho ukuthini? La enye dictionary ithi 12 signs of the zodiac. Sekuvelele igama ke manje. Uyalazi igama le zodiac? Mathiwa 12 signs of the zodiac isho ukuthini? Uyazela lapha lento. Uthathe the information. Ufundwa elafundwa khona ngani la ama zodiac? Kwi science. Kwi geography. Ufundwa ngani? Ngenkanyezi. Likhona ibandla likaJesu. Amen. 12 signs, 12 zodiac signs, dates and personality traits, each star sign, right? Ozalwa ngoJanuary bayayikhipha iCalendar evela lemkhathini ikhona la ukuthi umuntu ozalwa from January bani to February bani ubizwa kuthiwa yena umuntu ngokwestar sakhe. All right. Uyakwazi lokho? Bani uyakwazi? Aquarius. Yeah. Then umufunda amaphepha newspapers lawo ma stars lawo anikezwe ilwane eceleni kabanani leso lwaneke ibona uNkulunkulu ke labo ke and ibona abadetermine ukuthi lengane nje obizalwe inkanyezi zimi kanjena kushuthi impilo yabo izoba njani izoba njena yila befuna khona ukuphila kwabo abantu ukuthi ngifuna ukuthi inkanyezi ngidefine ukuthi ngubani ngabe nani inhlanhla i-personality yami ithini abantu abazalwa ngalenyanga banjani awukwazi lokho akufuneki kubantwana bakaNkulunkulu kuyisinengiso ngenxa yesikhathi angifuni ukunithasa kakhulu
ingakho kukhona ekhaya abafundi ngoba ekhaya abafundi asinazo izinto ezijahile sihlukanisela uJesu ukuthi sifuna socela ukuyishare nje la iphelile kahle angikwazi ukuqhubeka sekukuningi yabona koki yazi izinto it is there information elana mathi iqala ngiyifunda nje manje ngazi cela ukuma lapho nje sengiyavala ucingo lwami anikadeli uma ngabe ufundisa into eyone ibandla ungabi nesikhathi lokufunda la hamba ibandla yafundisa indaba yelimi wazathi masushayile moshayile nje sekunjani semphelele then evalezo lini lezo bekuthiwani ayisifonyishile zikedifiyle zikhulisile zishintshile impilo yakho cha zishintshile ikharacter yakho cha uJesu uthe uthanda ukukhuluma ngelimi mase no uthe uJesu njani asofunda then uSathane wabona labantu bazoba ingozi make bafunda bazazi bangubani identity yabo i-lifestyle yabo embusweni kaNkulunkulu akureplace ukufunda kwabo ngokuthile kodwa bese ngibaheha ngezinto ezinhle then leli verse 1 John chapter 2 esivulile ningathanda izwi nakho konke omjani wasakho into ethanda emhlabeni wathi uyayifisa you are trapped ya nge buzani ke basana nombuzo sengicela udedele imibuzo manje sengiqedile angiqedile yabona into enginayo information enginayo lana ukuthi ngana nanka ama verse enqwaba to prove this study engisiqede manje kodwa ngicela umamezela ukuthi ama birthdays avela lana basana o Christmas bavela lana then ukuphila konke komuntu emhlabeni ongakholwa kuvela kulabo nkulunkuluwana ngicela ukuprove lokho baze kanjani ukuthi uma ngabe ukhulelwe usushadile njalo ayimoshadile ukhulelwe usushadile uyadokotela abese ehlikihla lana into ebandayo abese hambisa ini then bese ekutshela ukuthi ingane yakho izozalwa nini how does he know that uNkulunkulu lethe umuntu emhlabeni yena wazi kanjani they predict by these spirits Nkosikazi sisahamba odokotela bampredict naye unfortunately washaya eceleni udokotela mayiqamba ama washaya eceleni ngiyamukela udokotela uyahlonishwa naba washaya eceleni but they predict ukuzalwa kwani kwabantwana right uma uzale naturally uzaliswa uNkulunkulu naturally right uyayazi into yakho ukuthi uNkulunkulu befuthuza lesi sikhathi emhlabeni then uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi ngifika le date ngethe wena but manje lapho dokotela athi hayi usuna 38 weeks I mean 38 yeah 38 weeks unama complications esivuthiwe nawe futhi ngikhathele sisu liyashisa ilanga i-conjunctication bese kenzo njani unkosikazi bamnikeza something uthaphuze bethi bayamsusela ukuthi asike yangasebenza lonto then asebethi asimfake theater hayi ngoba emfake theater bene concern indaba yase theater yokuzalisa ngesizini ihamba sabantu nemali eningi because umuntu uyifundele lonto kufuneka ayibone into ayifundele yenza bese ngani ifika ngosuku la uNkulunkulu ayimise ngakho then emva lokho usukwenza njani lapho celebrate birthday ubonga uNkulunkulu ubonga labo uNkulunkulu lapho mawe festive season abantu bayadaba baphuza utshwala ngenza baba mawe festive season abantu benza izinto zabo benza imicimbi benza yonke into ephambene nenhlalo kaNkulunkulu festive what season then bese bephanile into kuzana izipho ngoChristmas bathi usuku lokuzalwa kwabantu unowaphatheka kanjani wena kuthiwa usuku lolu la sizobonga wena kodwa bangakumention uzofike bangakunaki banakane bodwa kodwa bethi usuku lwabo baphana izipho ubona wena unasipho sakho because asikho isipho singenza uJesu isipho singenza uJesu uthi umlalele ucela imiyalo yakho then unikele uqobo lwakho kuye angathanda umthanda
lokhu incwadi kaJeremiah esefundile isihlahla sakhe ingozi sikhona anoqhubeka nayo nehle nayo ingakho ngithenga ikaphezulu ngeke ngiqede yonke into ingakho ngithenga ikaphezulu isihlahla sakhe simozi sikhona kuJeremiah chapter 10 wehle namavesi sikhona lapha iBhayibheli manje siwonesha abazalwane funeke siqwashe uthi uNkulunkulu abantu bami babhutshiswa babhupha abantu babhupha impela ngibonga ungabe nalo lwazi babhupha impela nkosazi wayigula into wazi uyibone ngoba sasazi ukuthi right ukuthi uyothetha esibhedlela i-right into abaphilisi nodokotela but ngifeel in my spirit there's something wrong la why ngithathe nginceka kaNkulunkulu ngiyisa unkosazi wami abantu abangakholwa ekubeni uNkulunkulu uzalisa imbabala uNkulunkulu uzalisa impunzi ehlathini uNkulunkulu uzalisa amaxoxo emanzini mina unkosazi wami ngiyazamzalisa ngiyumfanisi wakho uNkulunkulu konke wrong la wamphoqa ukuthi ngene naye theater ngizomgada ukuze ingane mayizalwa nje ngithi ngegama lika Jesu wayigula into ongayazi uyibona umthungu lo awucabanga lokhu uhlaniphi uNkulunkulu idalile imbobo ukuthi iphuma umuntu waqeda uNkulunkulu abantu bazocreate imbobo bangakanti abafile create wona imbobo khona ufuna ukusho baba ngiyaxolisa ukugcizelela yeah ngicela sibambe labazalwane nqonye amakhanda ziyekwe ngisho kusasa sinaqhubeka nesifunda ngesizwe sesibheke because isedeep eseminyaka singenile sinempande kubantu kunzima ukuthi ucebule only the Holy Spirit of the living God who can convict a person. Nje angidingi ukuchaza okuningi angidingi nje amavesi amaningi kahle nje moya ngcwele isiza kompela ndiqiniso yangane yami kade ngithi baba kule dress esibhedlela uma ubuka iambulance noma ubuka ama paramedics nesinama-signs amaningi anama serpents athi inyoka ezuthiwe izwi lisho ukuthi inyoka isitha somuntu but inyoka ezuthu ziyisayini yabo abayisebenzisayo ukuthi asinaki thina khona lapho futhi lawo masanzi akhona eceleni kwe-emblem leyo bakhona ini star bekhona futhi ini isiphambano does not represent uJesu Kristu kuma heathens kuma pagans si represent uNkulunkulu nababo kwabezizwe bese kuba inyoka ke le uEsculapius induku lemi kuyona then inyoka bese yasongelela besithi uEsculapius hamba oguglisha ubhale igama uthi rod of Asclepius then bese lithi iBhayibheli ungafungi nanoma ngane ezulwini nangenebe zakho ngoba bekuyibale nangani futhi nangomhlaba ungafungi but kuEsculapius bayafunga ebhedlela uma ngase ulande ioath ya ancient uguglisha ngayiguglisha ancient oath uzoyithola ngazi umsaphelele njengamanje sekade ngagcina uzoyithola ukuthi babekhuleka kule nyoka ukuthi ngicela ungisize emsebenzini ugcine professionalism yami ngahlukumezi lokho zami egule then izigcine nge-right engakho omunye uNkulunkulu uhamba noEsculapius uhygiene and labo uNkulunkulu ngokwemythology yabo bayazalana uJesu ufundisela lento bazalana uJesu ukhulumela ngalento abafundi baJesu bayilandelela lento no bazalana umhlaba uduswe lezi zinto that's why Jesus came to be the way the truth and the life and also the gate ukuthi siyongena ezulwini ngoba people are lost on the earth they are deceived manje kubiza ukuthi umuntu aphenduke shintshe indlela yonke yasezulu nezinto zakhona akwele kubani uJesu Kristu yedwa ngiyabonga ukuthi uveze nganami lokho iemblem inyoka nje straight inyoka nje ukuphila lapho kutholana ngani kutholana nenyoka including noNkulunkulu abalathi emkhathini inyoka represent uSathane yena master mind master planner of everything uLucifer that's why begcizele indaba zohygiene nje nakuthi mhlawumbe izandla igama likaNkulunkulu wanalo hygienic humble check igama uthi sosari uzothola eBhayibhelini amabhayibhelini esiNgisi yabo uzothola but uma ulandela igama uthi sosari isinonym yakho
casting a spell, to cast a spell, to a witchcraft, to poison ukuthi abantu ade befunda ngopoison abazi lo muntu wengozi bafunda ngopoison leliswa Jesu negazi likaJesu sikushila konke lokho. Amen. Izohamba ingane yakhe esikoleni iphathwe ekhanda bayifaka umjovo bayinikeza amaphilisi. Uzohamba emsebenzini then ube dize uqoleke bakufaka umjovo bakuphuthumisa esibhedlela bafaka idrip bakuphuthumisa esibhedlela bathi ushotelwa igazi. That is witchcraft. Isikhathi befaka umjovo kwesikhathi befaka amaphilisi, that is witchcraft. Bayakuthakatha. And bashintsha umfanekiso kaNkulunkulu ngoba uSathane ufuna ukushintsha abantu bafane naye. That's why abantu bekhulu bangaka emhlabeni. uJesu yena yedwa nje onele. Jesus Christ of Nazareth is enough to save our lives. Yena bese umphakamisa mzala kodwa ke siphoqa ukuthi sisho lokhu nalokhu kuyangcolisa ibandla. All what you need is conviction, but the conviction more of relentlessly. Yes. And emoyeni wakho mawulalela ikhona into ethi yes kuyiqiniso kuyiqiniso. Amen. Esikhathi uthi yes kuyiqiniso kuyiqiniso, take an action plan. Repent. Confess. Shintsha ukwenza kwakho. Time yourself basana. Lo mhlaba wonakele lapha encwadini yesamba uthi uNkulunkulu God will punish those who destroy the earth. Bawulimazela umhlaba bayulimazela left and right wonke umuntu ohlala khona imvelo yonke bayilimazela. That's why nature is groaning iyabubula. Kufanele kwambula abantwana bakaNkulunkulu ngoba mawambula abantwana bakaNkulunkulu uzokhululwa abantu. Uzokhululwa abantu esakhululwa abantu khululwa nemvelo. Imvelo iqinisekile nje manje abantu benza into afanele abayenze emvelweni. They are not ruling emvelweni, but they are destroying imvelo. And yakhala uNkulunkulu imvelo yaphefumula inomoya kaNkulunkulu. And imvelo is connected to Jesus Christ. Asho njalo amaKolose chapter 1 uthi yonke into ihlangane kuye uJesu Kristu. Because uSathane is a destroyer. Asithandazeni sibongezwe kaNkulunkulu. Siyabonga babeka leka Jesu Kristu waseNazaretha. Babonga wemfanele udumo Nkosi yamakhosi, Nkosi enhle, Nkosi engcwele. Akekho ufana nawe, akekho nawe. Phakeme uyaphila kuze kuphakame.